Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Kuhlolwe umonakalo wemvula eMagate waseNkandla uyazivikela ngokudiliza izindlu. Kanti-ke indlunkulukazi Zulu iyalila ngomtitili wamabutho. Izindaba ze1 KZN TV zifundela usiyabonga wakadumani nabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli uthi ingqalasizinda esesimene esikahle iyona esizile ukuthi ungabi mkhulu umonakalo obuzodalwa imvula enamandla eMagate. Lokhu kulandela ukungena kwamanzi kwezinye zezingxangxathela zezitolo ezintathu kwaphoqa ukuthi ke zivalwe namuhla. Kwashona nowesifazane oyedwa owelwe udonga. Mbukele ekhaya sisendaweni yaseBhomela eBhuqu ngaphansi kaWard 24 kumasipala iRenkonyeni la kwehle khona umshophi. Lo mshophi wehle emndenini wakwaCele la khona umama wekhaya ebekade eyemcimbini kamakhelwane okuthe esahleli endaweni eyomjondolo udonga lawela phezulu kwakhe. Ngokusho kokhulumela umndeni uthi lesi sigameko senzeke ngehora lesine ntambama kodwa usizo lokumtakula baze bakwazi ukuthi bamthole ngehora le11 ebusuku. Nje kuqalela isiphepho njengoba sibonakalile wonke umuntu njengoba dephoziwe lapha abantu bejabulile. Anti-ke ephumulile la kulomkhukhu wathiwa bangene ngaphakathi shothi anti-ke wathi hayi ngizaphumula kancane ngizongena nami. Mabebuyela abantu sebese bazomlanda sekunalomqutho kanivele lento seyiyawe iwela kuwe. Babhalansile kodwa bakwazanga nabo kusisa. Sifikile nathi sazibonela silanto emakhaya nala njengoba la kwenza khona umshophi kungale ngaka Mr Khawula. Siyabonga amakhansela nomphakathi babompatha nomthembu batatazelile basigubhela ngaphansi. Ngibona into engakaze ngibone ngina 50 years namhlanje ngaze ngibone into engibonela umuntu omdala ekhishwa ngaphansi kwatsayela nentaba yomhlaba omkhulu. Undunankulu wesifundazwe uhambele endaweni ezahlukene ePortshepstone seMagate emamolo kuyila khona bekade bheka umonakalo. Uthi nakuba zikhona izitolo ezivaliwe kepha kwezinye basakhipha amanzi umsebenzi uzoqhubeka. Endaweni yaseMagate sibonile ukuthi ungenelela kamasipala emveni kokuba bathole usizo lwemali kuhulumeni omkhulu bakwazile ufaka inqalazinda ebalekelele ukuthi umonakalo ungafani nomonakalo owenzeke nje ngoApril. Awusho ngamanye amazwi ngempela manginakekela inqalazinda ithemba lokusurvive kulolu guquguquko lesimo sezulu liyoba khona. Undunankulu ubesenxuso masipala ukuthi baqinisekise kakhulu kwingqalazinda ngoba ethi kwezinye indawo ingqalazinda sesimeni esikahle esize ngokuthi zingabikho igameke ezithusayo. Ikakhulukazi udaba olunye esalixoxayo udaba ukuthi abantu bakhe kuphi ngoba abanye bakhe onqenqemeni lwemfula okuba ingozi kakhulu nanokuwela imfula igcwele kuyingozi kakhulu. Kodwa sinalo ithemba lokuthi ke amathimba la akhona njengamanje all over ayacubungula ukuthi ubonakalo ungalinganiselwa endlekweni engakanani. ePortshepstone uyedwa umuntu osatholakele omunye usacinga njengoba kuthumuke nomfula bese kuthi manje imtoti bathathu bekubikwe ukuthi abakatholakali. Siyazi ukuthi ke kukhona isigameko la khona ukubika ukuthi kuthola imoto kodwa abantu abathathu bebehamba ngayo abangakatholakali nakwenye indawo sithola umbiko sengikhona la ukuthi kukhona umuntu nakhona ongakatholakali bebabili bewela oyedwa wawela omunye wathathwa amanzi. Uphunyela amaphoyisa luyaqhubeka kude boHosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngiseBhomela ePortshepstone. Umeya kamasipala waseNkandla uNonhlanhla Nzuza uthi umkhandlu wabubanikezile isixwayiso nesikhathi esanele ukuba basuke kumhlaba kamasipala abantu abadilizelwe izindlu abazakhe endaweni kamasipala ngokungekho emthethweni. Umeya uNzuza uthi bagunyazwe inkantolo ukudiliza lemizi eyakhwe endaweni yabo. Kusukela ngonyaka 2014 umasipala waseNkandla wathola ukuthi kunomphakathi wakhe endaweni yawo ngongemthetho. Owabeke usuyalela ukuba ungaqhubeki nokwakha kule ndawo. Lo mphakathi ububekwa ke induna yendawo nakuba ke yazi ukuthi akuvumelekile. Imeya kamasipala waseNkandla uNonhlanhla Nzuza uthi bawazisa ke lo mphakathi ngenamakhosi ukuthi lemizi izodilizwa ngokugunyazwa inkantolo. Ngokuthi ke inkantolo isibona ke izethulo ezethulwa abameli bomkhandlu yabeke isithatha isinqumo ke inkantolo ukuthi abantu abamiswe lapha yabawushiye umhlaba unjengoba wawuvele unjalo.
Nangaphezulu kwalokho inkantolo isikushilo lokho kwaba nakho futhi ukuqhubeka ukuthi babekwe abantu endaweni yomkhandlu bebekwa ke induna uKhanyile. Okuthena ke inkantolo isikubukile ke konke lokho iyayisikhipha ke isinqumo ke manje sokuthi abakhishwe laba bantu abalapha endaweni yomkhandlu. Isithupha ke imizi sadileziwe kwamanje eminye kuzoqhubeka nokudilizwa kwayo ngonyaka ozayo. Unzuzo uthi kule ndawo banezinhlelo zokwakha izakhiwo zokuthuthukisa idolobha laseNkandla. Umasipala waseNkandla umasipala omncane osafuna ukuthuthuka kwezamabhizinisi ukuze kuvuleke amathuba omsebenzi. Lezi ndawo ke thina njengomasipala silindele ukuthi kube nezakhiwo esizozakhelwa uhulumeni weprovince la singabala khona i-disaster center ngoba asinayo, la singabala khona ama-testing ground thina ngoba sinawo, la singabala khona izakhiwo njengo-Eskom asebeshilo ukuthi bafisa ukuba nendawo i-office elizoba stationed eNkandla ngoba ugesi waseNkandla uyahlupha. Nokunyeke okungaqhamuka kodwa nje kuningi vele nathi esifisa ukuthi kube amathuba omsebenzi azovela kulezi ndawo lezi ezila eNkandla. Umphakathi uqalile ukuthutha impahla yawo imoshakele. Lo mphakathi uthi ke usele dengwane. Aphatha kabla sesifonela sekuthiwa kuzobhidlizwa asiphuthume umfana uyedwa. Manje into esiphatha kabi la abasitshenanga mhlawumbe bezosibhidlizela. Safica yonke into sekudiliziwe nempahla zethu zokusebenza seyimoshakele. Okwesike baze bayana kule yandlu le lapha phezulu abantu abadala. Nayo futhi sathi siyacela ukuthi bangayibhidlizi bayibhidlize abashiya kanjalo sanenkinga nempahla sangazi ukuthi ibekaphi ngoba ezinye zagcina seyitshontsha umphakathi. Mhlanje silala emgodini ayikho into esenzayo akho lutho okunye bakubulala izinto bayibulala khona laphana endlini. Namanje kade siqeda ukuthutha la elokhuzana imaterial esisebenza ngayo siyayithutha manje asazi ukuthi senze njani nakhona lezi siyithutha njengamanje sicelele laphana kwa-anti la anti ulindiwe ayikho nathi into esizoyenza manje. Imizamo yokuthola induna yendawo iphuntshile. Ngesikhathi ke iziko lezindaba lixhumana nenduna yendawo okuyiyona ibeka abantu kule ndawo ithe angeke iziphawule ngalolu daba ngoba lukubameli. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosazana Mthembu eNkandla. Indlunkulu kaZulu igqemeke udume lwengozi ngokudlula emhlabeni kaMdidiyeli wamabutho ekhingcetshwayo usenziwa njani Xulu. uXulu udutshulwe emasontweni amabili edlule abantu abangaziwe emgaqweni u-R34 eMpangeni. Umntwana ke uVanana Zulu uthi banethemba lokuthi ingalo yomthetho izodlala indima yayo ukuze kuboshwe abenze bobubi. Amabutho abezothi indlela enhle pheleza lobe ngumdidiyeli wamabutho esifundeni ekhingcetshwayo usenziwa njani Xulu. Inkonzo yomngcwabo kaMdidiyeli uXulu ibisobuka esidakeni ibihanjulwe izimeya amakhosi kanye namalungu aqavile aseNdlunkulu. Umdidiyeli uXulu wadutshulwa emasontweni amabili edlula abantu abangaziwe emgwaqeni wa-34 eMpangeni enyakatho nesifundazwe. Umntwana uVanana Zulu uthi akulahlekelwanga kumndeni wakwaXulu kuphela kepha ke nesizwe sonke. Ngilubeke ngithi sikhathazeke kangakanani. Sikhathazekile ngokuhamba kukaXulu. Sikhathazeke kakhulu ke nangendlela ahambe ngayo. Yomuntu omdala njengoXulu bese kuthi uhamba ngesibhamu uhamba ngokudutshulwa ukuthi baze banesibindi labo bantu abakwazi ukwenza into embi kangaka. Imbi into eyenziwe ileso sandla eseluleke sayothi akufa uXulu afe ngesibhamu. Ulungile ukufa kuhlala kukhona emhlabeni ngayo yonke indlela kodwa besingalindele uXulu ukuthi angahamba ngesibhamu. Njengomuntu omdala kangaka na njengomuntu osezingeni lesizwe uXulu bese ezingeni lesizwe. Indlunkulu ithi nethemba lokuthi umthetho uzodlala indima yawo kuboshwa ababulali. Konke izinto singayibekela kuba bomthetho ukuthi akube yibona abathatha igxathu elifanele futhi abayeka abantu ababulala abantu ngalolu hlobo ebese kuthiwa umuntu unikwe ibheli. Unikelwani ibheli umuntu ebulela umuntu? Ebese kuthiwa ngumsolwa. Umuntu ebulela umuntu sokwazi ukuthi ubulela umuntu kodwa usabiza umsolwa. Lokho akusiphethe kahle siyisizwe sikaZulu.
siphatheke kabi ngempela ngalokho kodwa akasiyekele umthetho udlala indawo yawo. Undodakazi omdala kaMdidiyela uXolo uthi namanje kusenzima ukwamukela isimo. Uzothi baba lala uphumule ube iqhawe ubaba ube umuntu strong ngizothi ukufa shuthi bese kufika isikhathi ngoba ngiyamazi ukuthi be strong kangakanani futhi ngiyamazi ukuthi izimadlo lekuzona zibenzima kangakanani ngalesikhathi sitshela ukuthi hayi yonke into ihamba kahle kubaba kunekhathi lapha kanzi awadlula khona emzimeni izinto zi ups and downs sitshela ukuthi no sizomluza but ngalesikhathi singalindele lutho wahamba. Angifuni ukugxila kakhulu kubenzi bokubi ngoba bayazi ukuthi shuthi uNkulunkulu wayehlelile ukuthi kumele kube yibona ababa nesandla ekuhambeni kwabo. UMdidiyela uXolo ushiye emhlabeni kamakhosikazi akhe amahlanu izingane ezingama24 kanye ke nabazukulu abangama30. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosi Enhle Mthembu obuka. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde ke sikwamukele mekuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi ihloko zihamba phambili namhlanje. Kuhlolwe umonakalo wemvula eMagate wasenkandla uyazivikela ngokudiliza izindlu kanti ke indlunkulu kaZulu iyalila ngomdidiyelo wamabutho. Inkosi yesizwe umbangiseni Sibisi kwaCwezi enkandla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ilule isandla kwizaguga zendawo ngokudlulisela ngegilosa kaKhisimusi. uSibisi uthi kungabi khona kwezimboni endaweni yasenkandla yikhona ke okudale ukuthi noma ke okudala ukuthi kuminye imizi kulalikade eziko kanti inkosi lolusizo ilithole kwinhlangano engenza inzuzo inkungumathe NPO. Njengoba kuyisikhathi samaholidi kaKhisimusi abanye baswele ukuthi bazodlana ngalolu suku olukhulu. Inkosi yesizwe sakaSibisi kwaCwezi enkandla idlulisele uKhisimusi kwabadala bakulendawo njengoba iningi liziphilisa ngemali yempesheni. uSibisi uthi konke lokho kungenxa yosizo lwenkungumathe futhi ke abantu abaningi abasebenza kulendawo. Sikhona kakhulu bafowethu ngoba siqonda nje ukuthi uhulumeni wethu minxa yonke yempilo kuyaxeka yonke indawo kunzima kakhulu ke lapha eBisini ngoba indawo lena nane nibona nje ukuthi ilugwadule akho ngisho amathuba akho lutho ingane akukho nala isebenza khona kanti ezinye indawo ukuthi uthi kunane imbone eduzane mhlawumbe indlela zokuphila zikhona uyabona nje kulama parcels ezibatholile baningi abolala bedlile nabazokwazi ukuthola bathola uKhisimusi kwenza nje kuzokwenza omkhulu umehluko emizi eminingi iyantula la ngoba ngisho ukuthi namathuba awekho lapha kule ndawo yakithi eBisini ubupha nje impela busixakile. uSibisi uphinde wancoma kakhulu usizo abalithola ngakwezolimo oluvela kuyo lenhlangano nakuba ke zisekhona ezinye izinselelo. Indabeni lena yokulima uke wasilekelela ke futhi yena umchunu umthokozo umnyazi wale NPO ngokuthi nami nje ngithenga nehlalo ngafika vele sezivele zikhona izinkanshu kwezinye indawo lapha athi sifake khona. Kodwa ngicabanga ukuthi enye inkinga ekhona enkulu yinsiza kusebenza ngoba nakuba sekubiyiwe kodwa amandla nawo shuthi abamancane bagcina bengalimeli abantu iqhubeka indlala isibulale futhi. Abahlomlile bawuvala umlomo kwaziseke nabo bazofana nabantu bonke ngalolu suku likaKhisimusi. Namhlanje sisenkantolo yenkosi ubaba uSibisi ngiyabonga kakhulu abangenzele khona namhlanje nasithola uKhisimusi omuhle njengoba nibona nje uKhisimusi wami wonke lona ithi inhliziyo yami nalapho kungenaqhude khona kodwa kuyasa. Kulomcimbi omkhulu baphinde banxusa umphakathi ukuba ulule isandla kulabo abaswele. Kube yisikhathi senjabulo izaguga zasemalangeni emzinto zinikelelwa ngegilosa yiqembu iIFP kuWard 18 eMdoni. Uhlalo weqembu leIFP eMzumbe obeyisimenywa nokumlungisa indlovu uthi ukubuyisela emphakathini kubalekile kunikelelwe ke labo abangathatha entweni. Uthi ukunakekela izaguga into esemqoka ngoba ke inkulu indima ezidlalayo emakhaya. Kunikelelwa izaguga ngeglosa kanye nezipho kwenziwe yiqembu leIFP kuWard 18 ngaphansi kwamasipala uMdoni. Usihlalo weqembu leIFP eMzumbe obeyisimenywa uthi kubalekile ukunakekela izaguga ngoba zidlala indima enkulu emakhaya. Uthi esikhathini esiningi abantu abadala siyabakhohlwa. Lo mcimbi ububanjelwe emahlongwa eMdoni. Esikubuka ke kukuhle kwenziwa la ngaphakathi ukuthi umphakathi ubaleka kangakanani ngalesikhathi lesi.
ngalezikhathi lezi ila sidinga khona wonke umuntu osuke ehlangene khona kodwa ke bakhohlakala abantu abadala siphike nobumnandi siphike nazo zonke izinto esizenza sikhohlwe abantu ngempela abazinsika nabayibona insika zokuphila kwethu la emhlabeni ngoba uma bengekho abantu abadala isizwe singena abantu abadala siphambili kuyasithokozisa kakhulu ke njenge IFP ukubona abaholi bekwazi ukunaka abantu abanganakiwe nje abantu abadala babaphizipho ukuze ke phambili kodwa ngicabanga ukuthi ke ngenxa yobuholi abanabo abaholi abanzile umcimbi balalela umyalelo weqembu leIFP ukuthi amasibanakekele abantu abadala yikho lokho isakushiwa nako umntwana akaphinda angene emhlabeni beka phansi intambo zokuphatha zokuhola iqembu leIFP wayesethi asinakekele abantu abadala kanye nezingane ngicabanga ukuthi yikho ke lesihamba ngako nokuthi ke okunye kubalekile ukuthi abantu abadala yibona abakhulisile yibona abakhulise wonke umuntu akekho umuntu ongathi yakhuliswa ngomuntu omdala uthi lezi zaguga bezizojatshuliswa ziwumlando weqembu leIFP njengoba ligubha iminyaka engu50 lasungulwa uhambisana ke nokuthi IFP vele kulonyaka igubha iminyaka eyu50 yasungulwa okusho ukuthi kuyahambisana ngoba labantu abala bayingxenye yomlando weIFP ngoba mawuqala ngokuthi izaguga abantu abasuka ku60 kubheka phezulu uyabona ukuthi babe khona ngesikhathi uIFP usungula ngo1975 ikhansela eliyilunga lophiko labantu besifazane ogwini uthi bazobungaza izaguga baphinde banikelele lezo ezingathathi entweni izobungaza abantu bethu abadala akukhethileke igender kubona abantu bethu nje abadala siphinde futhi sibheke laba abaphuma kule mindeni engacosha indawo ngesixhosa bathayithatha intweni so ke nabo sizoba bhekelela ukuthi njengoba kuyisikhathi sobumnandi bona bengakwazi ukubenza lobo bumnandi kodwa at least ngokufika la emcimbini bagoduke nabo kukhona into ebenza basmile uthi kubalekile ukupha sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo abanye bazibathi uphosa ngenhla bese uyokwamukela ngezansi obemela ubuholi bomdabu uthi kuyamthokozisa ukubona abantu benenhliziyo ezivulekile bepha baswele kuyangithokozisa ukuba khona kwezipho ezikhona ezinikelwe ilabo abanenhliziyo ezivulekile zinikela kulabo abanhlwempu ukuze ngokhisimusi nabo bakwazi ukuthi babeke etafuleni futhi abantwana nabo bathokoze lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemahlongwa unomehlo wezintombi zomhlanga eGlencoe eDandi endlane likaMthaniya ubusisiwe Sibisi unxuse izintombi zomhlanga ukuba ke ziziphathe kahle kulama holiday kuphela konyaka ezanezilingo ezahlukahlukene ubuvungano usho kanje ngekathi inhlangano culturally imbali yolwazi isingetheke umcimbi wezintombi wokuvala unyaka eDandi beziphume ngothulwazi izintombi into zomhlanga zaseGlen kweDandi endlini kaMthaniya kumcimbi wazo kuvala onyaka kulo mcimbi owenziwa iminyaka yonke bezingesihlanu ubanjwa kulonyaka ukukhuthaza izintombi ukuba ziziphathe kahle kulesikhathi samaholiday esiza nezilingo kulonyaka senza umcimbi futhi sekunyaka wesihlanu unyaka yonke siyayenza sisiza abantwana nanokuthi sibabonga ukuthi bayigcine kuze kube lesi sikhathi nanokuthi sesiya kuyisizini enento eningi nanokuthi sikuyisikhathi manje seGBV iperiod yakhona sithi abantwana akabayelekeleleke njengamanje ukuthi bazi ukuthi bayigcine bayithande bayiphathe ukuze ukuthi noma kuvulwa baphinde babuye futhi beyizintombi ngakho uNkulunkulu uyayisilekelelekela ezikweni lethu icultural imbali yolwazi esayiqala ngo2008 lokhu nje abantwana bayibamba lo mcimbi walenhlangano icultural imbali yolwazi ukukhuthaza ngokuziphatha kuphinde kuqhuqhuzelwe imfundo kubantu besifazane ngakho uNkulunkulu nje usasibhekile eGlencoe lapha ke siphethe nezingane ezifundile siyazipromote ke thina imfundo nokusonta nokuyiphatha
Ngakho-ke njengamanje sizobanikeza ama-present, certificate, sibamotivate ukuthi baphinde futhi babuye ngonyaka ozayo. Sinabantu-ke lapha sebe-above 80 nabanye abancane ababukela kubo. uNkulunkulu enathi nje, ngakho sesimbukile as from 2008 sihamba nabo nje ngaso sonke isikhathi. Singomama-ke sibathathu, Mam Njoko noMam Dlamini, lo siyibambile nje. Bezikhomba ukwenama nokuziqhenya ngobuntombi bazo intombi bezihlanganyele emcimbini wazo ukuvala unyaka eDandi. Lezi ndaba zonikeze NTV nizibikela usiqiniseko ocele eRichards Bay. Akesiphinde futhi sihlabene nali elinye ikhefu sihlangabeze nengozi ezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuye. Akesiphinde sikubingelele sikwamukele mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Kuhlolwe umonakalo wemvula eMagate wasenkandla uyazivikela ngokudiliza izindlu. Kanti ke indlunkulu kaZulu iyalila ngomtitilo wamabutho. Kuleli qophelo singena sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli 16 rand 73 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 41 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u19 rand 60 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $4,402.78 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube $60.47 umphongolo. Ake singene sijule engosini zemidlalo. Iqembu leStellenbosch FC kubikwa ukuthi ke lifuna uthuli umqeqeshi uGavin Hunt ukuba azovala isikhala esivuleke kuhamba uSteve Barker kuleli qembu. uBarker uhoshe imfe kuleli qembu ngempela sonto njengoba esezitholele ikhaya elisha kwiqembu laseTanzania iSimba SC njengoba ke eseyokuba ngumqeqeshi wayo. Ukuhamba kwakhe kuleli qembu laseKapa kuligqeme udume lwengozi kwaziseke lisendaweni ye-14 kwilog futhi ke lidinga ukuphendula amatafula ngokusheshsha. Kanti ke ngakolunye uhlangothi uHunt usalokhu ke engenali iqembu liqeqeshayo kulandela ukwehlukana kwenhloko nesixhanti phakathi kwakhe neDurban City ngasekuqaleni ke kwalenyanga. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeza noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.